Siyakhuleka nina bendlofeni nebatha. Iphini likaMengameli wezwe uPaul Mashatile uthi uhulumeni uyazi ngengqinamba ebhekene nomasipala abaningi kuleli futhi ke ukhona umnyakazo owenziwayo ukuphuthumisa intelo zokugqoza kokulethwa kwezidingo nqangi emphakathini. uMashatile ubephendula imibuzo eParliament namhlanje. Ngesikhathi kuqhubeka isigcawu sokuphendula imibuzo eParliament, uMashatile uvumile ukuthi zikhona izingqinamba komasipala njengoba bangama-66 behlonzwe njengabadinga ukutakulwa ngokuphuthuma. For municipalities, the states of roads are not in good order, but a lot of work is happening. Odabeni lokubuyiselwa komhlaba kubantu, iphini likaMengameli wezwe lithe nakuba ukhona umnyakazo osewenziwe uhulumeni, kepha-ke zisekhona izingqinamba ezomthelela wokuthi lushaye ngolonwabo lolu hlelo. So what the president has done, presented to cabinet, and we approved a national anti-corruption strategy. Udaba lohulumeni bokubusa ngokubambisana azange lusale ngaphandle kulesigcawu njengoba kubhekwe okhethweni lukazwelonke ngonyaka ozayo. Coalition government for the sake of it, or like tata loku mina ngizothatha lokhu. We don't want that. We want a principle that says, what are we going to do for the people? uMashatile uphinde wabuzwa ngezigameko zokusocongwa kwamakhansela nalapho ephendule wathi wonke amaqembu ezombusazwe kufanele angagijimisi imali phambili ikakhulukazi ohulumeni basekhaya kwazise lokho kuvame ukuba iyona mbangela yokubulawa kwamakhansela. Ababhekela ukuhlinzeka umphakathi ngamanzi emkhandlwini iGoli Joburg Water sebeqinisekise ukuthi ayikho ingqalasizinda ecekelwe phansi ngamabomu njengoba kunenkinga yamanzi nje kwezinye indawo. iJoburg Water ithi izinga eliphezulu lokusetshenziswa kwamanzi ilona eliwumnyombo walenkinga. Sibi kakhulu isimo kwezamanzi kwezinye indawo eGoli kanti lezi ingqinamba iphindeze ngezwa na inkinga yogesi. Funa amanzi eIvory sikwazi ukungena toilet sikwazi ukugeza sikwazi ukupheka. Since amangabuya namanje akunamanzi nanexe wabona ukuthi line lingakanani. Abancane nabadala baphoqeleke ukuba babhekane nalesi simo njengoba likhipha nomkhovetsheni nje kulezi insuku. Our government is failing us. You can see vanhu va hina hi lava la vele ku keka mati va tirhisa mabakete laha matlamba makaku from ka lexa fire hydrant leswi swi nga ri safe. We don't know this water is clean or not. Umnyango wezamanzi eGoli uthe ezinye indawo izohlonzwa kusasa kanti ezinye zizoze ihanjelwe esontweni elizayo. Johannesburg water system are experiencing poor supply and struggling to cope with the demand. While rainwater had been pumping normally, the bulk supplier was also battling to fill up their reservoirs due to the collective demand between their various customers. I'll separate it in terms of system that we know they are easy to recover. This is the Midrand and the Ilovo system, Greater Midrand, Greater Sandton, which we've indicated that those systems, we are expecting that by tomorrow we'll have recovered that system. Njengoba singesikhathaza kangaka nje lesi simo kulezi zakhamuzi sezinethemba nje lokuthi kuzobangconywana kule mpela sonto. Uhulumeni uqinisekise laba abahlomula ngemali yesibonelelo ukuthi angeke baphinde bahlangabezane nenkinga yokungayitholi imali yabo ngesikhathi njengoba kwenzekile. Kube nezingqinamba zobuchwepheshe zibe khona emshinini yezamaposi nokube iyona mbangela yalokho. Ungqongqoshe wezokuxhumana uMondli Gungubela uthi iPostbank isamile kwekusho izolo njengoba leli ibhange liqinisekise ukuthi seyixazululiwe ingqinamba elibhekene nazo kwezobuchwepheshe kanti futhi lifungela gomela ukuthi inkinga ezifuzele ngeke zibe khona ngenyanga ezayo. Postbank still stand by the submission they made yesterday. That those matters stay resolved. Zenokuthi ufuna ukuhambela amaposi evikini elizayo lokhu kusho ngenkathi evuma ukuthi inkinga zaseposini zizinkinga ekahulumeni. I'm planning to visit some post offices next week in this regard after the long weekend, but in terms of the post bank, nothing new. Of course, post office issues are government issues. As you know that the post office is under business rescue, so it's going through the most difficult time.
Ungqongqoshe ugcizelela ukuthi ibhodi lePostbank elasula ngesonto eledlule alizange lihlomule futhi lapho ubuqotho balo kusenjalo uGungubele uthe basendleleni ebheke esixazululweni esizoqinisekisa ukuthi ayiphindi bekhona lenzelele. Inyunyana yesebenzi noma imashele komkhulu lenkampani Seriti Klipstrate Colliery eGoli ngemva kokuthi ikhiphe incwadi ethi ihlela ukudiliza izisebenzi zayo engaphezulu kwamakhulu ayisithupha. I-receipt yale memo sibonile ukuthi nisinikeza i-deadline ukuthi we need to respond within 7 days. We shall do that. Uhlu lwezikhalazo zezisebenzi ezilinganiselwa ekhulwini eziphikisana nokudilizwa emsebenzini. Le nkampani ifuna ukufaka izisebenzi eziyitoho esikhundleni salabo abaqashwe ngokuphelele. I-NUM inikeze abaphathi izinsuku eziyisikhombisa ukuthi bahoxise incwadi ezazisa izisebenzi ngokudilizwa kwazo. They've given a contractor called Blue Mining a period of 25 years to mine underground. What they are doing now, they are replacing permanent employees with contractors. That on its own, we know that contractors, they've got a tendency of exploiting. When you are a contractor, the benefits obviously will not be the same as someone who's permanent. So that on its own will talk into weakening the union at large. Lena akuyona inkampani yezimayini ekhethe ukuthatha lesinyathelo. We once faced with such. Hence, when they said there is a match, SABC, I'm going there to support them. Because understanding, Basebenzi, we've worked very hard for these people to be in these offices today. Le nkampani sabalalisa amalahle kuleli nasemazweni angaphandle iphinde ithengisele inkampani ephakela ugesi iEskom. Mbukile sathi qwayitolo wanoba isibuya sizophathela udaba oluthe. Lokubhlunga ngisakwazi ukuzenzela sengumuntu osizwa owashelwa yonke into. Ufuna ubulungiswa umama wasefolweni eningizimu yeTheku njengoba kusola ukuthi indodana yakhe yanqunywa iminwe ngemva kokushaya uthisha emaqhupheni esikoleni. Lolo daba lingezinye izindaba esobe siphethe uma ngabe sibuya eitolo. Qhubeka hlali nathi. Asikubingelela sikwamukele mbukeli umosanda kungena udabeni oluphambili besibike ukuthi iphini likaMengameli wezwe uPaul Mashatile uthi uhulumeni usuhlonze omasipala abangaphezulu kwamashumi ayisithupha lapho okuhlinzekwa kuyinsiza ikahulumeni kungekho ezingeni elifanele khona. Bukela sikhumbuze ukuthi lezi ndaba ikhona na ku YouTube nokumele ukwenze ngena kuyona uyicinga amagama athi SABC izindaba ngiyakuthembisa na kanjani uzoyithola njengoba sinjalo. Ukungena endaweni ngokungemthetho ukunikezwa kwemvumo zokudayiswa kotshwala ngezinye zezinto ebeyibhungwa enqungquthelene ebizwa ngamakhosi indaba embombela esifundazweni. Omasipala abaningi sebekhombisa ukukhathazeka ngokungena kwabantu emhlabeni ngendlela engafanele ngoba kwenza ukuba salikhunisathe ukuthi umphakathi uhlinzekwe ngezidingo nqangi. Usasezingcinini ezehlukene ahlangana embombela ukuzodinga idanga ezincinamba esikhungethe imiphakathi ngenhloso yokuthola isisombululo. We are worried that this land invasion is happening in areas where there is no planning by either traditional leaders or the municipalities. Uhulumeni uthi omasipala kufanele bathathe izinyathelo ezinqala ukulwa nomkhubo ongena kwabantu emhlabeni ngokungemthetho. If a municipality is not performing its task and continuously are indicating, we'll have no choice but to take over that municipality and place it under administration. We can't afford that people who are law-abiding citizens, their rights are being infringed by tax. Kusenjalo, amaphoyisa anxuse ukuthi kubiko lesigameko. Whenever they see somebody invading a particular land or a land that does not belong to them, they must report that particular matter to the police. It's a criminal case. The earlier we act on it, the better. Muva nje kusanda ukubhidliza izakhiwe eKharino ngaphandle kwasembombela ezakhiwe ngokungemthetho. Ufuna ubulungiswa umama kaMhlengi Dlamini wasefolweni eningizimu yeTheku KwaZulu-Natal njengoba kusolwa ukuthi indodana yalo mama yanqunywa iminwe ngemva kokushaya uthisha emaqhupheni esikoleni. Lo mndeni uthi isandla sendodana yawo yashaywa kabuhlungu eminyakeni emine edlule eshaywa uthisha ngenxa yokuthi ubange umsindo egunjini lokufunda. Mbukela sixwayise ukuthi lolu daba olulandelayo kungenzeka ukuthi lisheshe luzwele kulabo abanenhliziyo ezibuthaka. Mhlengi Dlamini oseneminyaka engu-21 wayenza ugrade 10 esikoleni iSolemamba High School efolweni ngo-2019. Uthi uthisha wamshaya
equpheni ngeduster ngosuku lwesigameko. Walimala kwangaphola isikhathi eside kwaze kwanqunywa iminwe emine esandleni sokudla. Uthi lesigameko sayishintsha kakhulu impilo yakhe. Umuntu osehlele ekhaya manje and okubhlungu angisakwazi ukuzenzela, sengumuntu osizwa owashelwa yonke into singiyasizwa mina ngisakhona ukwenza lutho. Unina uthi bawubikela umnyango wezemfundo kanye namaphoyisa. Uthi imbiko yasesibhedlela iveza ukuthi uthisha wabhalisa ukuthi umfundi walimala kudlalwa ibhola. Zonke lezo zingiphethe kabuhlungu. Ngilahlekelwe iminwe yengane yami. Isandla asisasebenzi. Phinde manje kuthiwa ngizophucwe nginakho vela ngisenalutho ngoba nomuzi ingane yayihlala kuona awusekho. Umnyango wezemfundo uthi uyaliphenya lolu daba ngaphakathi. Inhloko yomnyango siyalele i-district legal unit wethu kanye no-employee relations ukuthi balisebenze lolu daba. Uma sebeliphothula balethe i-report kuyena la ezokwazi khona ukuthi ke bese ke based on i-report athathe inyathelo ekufanele. Umndeni udinga usizo lokuthi ukwazi ukuthola ubulungiswa. Londi Khadebe, SABC News, eThekwini. Izakhamuzi zasemthwalume nasemsulilo ogwini nesifundazwe kwaZulu-Natal zithi seyilalo benyoni ubuthongo emva kokunyamalala kwezingane ezimbili endaweni. Usinethemba Ngece benolwenkosikhaula abaneminyaka esishiyagalombili ubudala banyamalala egamekweni ezihlukene. Le ndawo ke ike yabasematheni eminyakeni emithathu edlule emva kokutholakala kwezidumbe ezinhlanu zabantu besifazane. Kusuka lezi ngane zalahleka umphakathi ubambene ukuzithungatha. Umndeni kaSinethemba Ngece uthi waya esikoleni esikhathini esingangesonto esedlule akaphindanga wabuya ekhaya. Uthi watshelwa abanye abafundi ukuthi waya kothenga uswidi bambona ekhuluma nemoto ebovu yohlobo lwepholo. Ubaba wakhe uthi akusangeni nokudla ukulala kona into angasayazi. Umuntu oyibonayo ingane uSinethemba Lindelwa Ngece noma Sibiya besicela ukuthi asazise noma zama ukuthinta amaphoyisa. Ukhala ezimathonsi ke umama lentombazanyana. Umndeni uthi awukalilahli ithemba. Amalungu omphakathi athi asasabela izingane zawo. Ubhlungu kuyaqaqamba sekusabeka ngisho ukuthi uphume eminyango ngisho kunokha umuntu ufuna shesha zichaza ukuthi ufunani egcekeni lakho lemthwaluma kusemnandanga. Kunenkinga la ukubulawa kwabantu abadala, ukubulawa kwabantwana. Iyona inkinga esibhekene nayo. Inhlangano yomphakathi osomabhizinisi kanye nongoti bokuthungatha bayasiza ukuthungatha lezi ingane. Siyanqana ke so mama siyacelana ukuthi ingane akuvakashwe ezikoleni ingane ngikhathi ophuma kwesikole ingane bazithathe bazihlangabeze ezikhonayo zifake komalume ngoba siyasaba mangabe ingane uhamba manje ubamba umoya ukuthi kazi izobuya entambama. Ulwenkosi Khawula wanyamelela engaphandle ekhaya lakhe eMswilili esikhathini esingangenyanga esedlule. Umama wakhe uthi usemthungathe yonke indawo. Liki ihlathila kandile engafunanga khona. So ngagcina sengifonela umphathi wasothuthwini wawabethu wasorganizela i-dog unit. Ithe mayifika i-dog unit ayiliki ihlathi engayifunanga kodwa njana ayimtholanga nayo. Endikibhlungu kakhulu. Umuntu ombonayo noma ngathola noma ithambo lakhe makuthi amseke emhlabeni. Lemndeni ke icela noma ngabe ubani ongaba nolwazi ukuthi ayisize inethemba lokuthi lezi ingane zizotholakala zisaphila. INingizimu Afrika ingayithola ibhekene nokuqothwa kwamaqanda ezinkukhu kanye nazo izinkukhu qobo kanye ke nokumbeqelwa kwayo intengo yamaqanda nezinkukhu. Lokho kuza njengoba kuhlasele isifo sezinkukhu esibizwa ngokuthi i-avian flu. Lenhlangano ithi umchantela wophenyane H7N6 usabalele kakhulu kuleli. Ithi kumanje u30% wemboni yamaqanda usukhahlamezekile yilokhu. Zingaphezulu kwezigidi ezinhlanu izinkukhu ezibulewe kusukela kwabheduka lesisifo kanti ziyizigidi eziyishagalombili ebezisolwa ukuthi zitheleleke ngaso. Lokho kuzoba nomthelela ekuthengisweni kwamaqanda ezinyangeni ezizayo. I'm sure you might have seen in some of the big retailers they've already put the notices that there will be, limited supplies of eggs or eggs are not available on shelves. So that is what is likely to happen in the short term until, we have restocked, the production that we have lost, which will probably take us some time because this also includes issues of
finances, from the farmers. Kuqaqulwa ukuthi kuzithatha izinyanga eziyishumi ukuphindisela isimo okusejwayelekile. We've been hit also from the breeding side of the business, meaning now if we start to everything from the scratch under normal circumstances, if you start from scratch from the breeding up to the point of lays up to the production side of things, you're talking for that whole complete system about close to more or less around 72 weeks or around 17 months. South African Poultry Association ithi yazama ukuxoxisana nohulumeni ukuze kudingidwe indaba yokugoma izinkukhu ukuze zingangenwa yileli gciwane. Beluphezulu uhebo lwerandi emarket namhlanje. Libiza u-18.70 edoleni lasemelika lebo 22.95 kupondo kanti lu-19.94 ku-euro. Ipula lasebotswana mbukeli libiza R1.37. I-JC ivale inkoba Isabelo iphezulu. Igolide libiza $1,927 i-ounce, iplatinum yona ibiza $932 i-ounce, uoyela ongahluziwe ubiza $94.44 umphongolo. Mbogeli, usale kahle.